Ukhona nomuntu obonayo ebudlaneni sisa? Akekho kwamanje ngaphandle kwalo engagcina ngayo kuthiwa ngakuthatha kuyena. Ngisho wena impela uyagcina ngayo. Inkinga ukuthi angimazi. Owaphi? Nanihlangana kanjani manje? Sahlala esebenza nami ngisebenza. Nisebenzela kephi? Bengisebenza la eSeNlusha. Kwakungowakephi yena lo muntu? Wathi umSuthu ngowaseLimpopo kodwa unomuzi eStenga. Okay. So wathi akathanda namuntu ngoba vele nami ngangisingile ngaleso sikhathi ngifuna ukumove on. So ngamove on-ke naye ngazi ukuthi akathanda namuntu. Kodwa wayeshilo ukuthi uney'ngane ey'mbili, uma wey'ngane sebahlukana naye. Yebo. Yebo. So-ke sambatha-ke lolo suku olulodwa lolo. Ngagula, angazi kwenzakalani nami kodwa mangiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye cause yena umuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimaziyo. And mabesho bathi lento engayithatha kulo muntu lo umuthi babemlokhu nje ngawo akusiwona umuthi wala, umuthi abawulanda emazweni. So nami ngangingazi, ngangithi ngimuva on ngiqala relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo. Kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga. Kanti ukhona athandana naye shuthi umuntu wakhe wayemcuphile. Ngeke ngize ngazi noma iqiniso ngempela noma kanjani cause lokho-ke ukuthi ukugula ilumbo leli enginalo akuthatha kumuntu wesilisa. Kodwa-ke kungena kwami ukugula-ke ngaze ngaba nje. Angikhoni ukusizakala kubantu besizulu bahambile inqwaba. Abanye bathi ngangena umuntu omdala, isithunywa somuntu omdala osekhulile.